Igama uZamo Wantshangase from Intaba yoMusa. We are here at Richmond. It's here Richmond. Yes. Yeah, we coming here to sponsor ilokhuzana academic Mr. Msomi. Njengamanje ngizokwamukela inkosazane since kuyinyanga yabantu besifazane. Kunjani mama? Ngiyaphila futhi njani? Nginembuzo ngifisa ukwazi ngayo igama lakho ubani owakabani? Okay, igama lami ngubuhle wakamshweshwe. Ingane zethu zila e-RSD Academy. Oh, okay. Unayo ingane la? Exactly. Ebegqoka unamba bani nje la? Unumber 7. Number 7. Awusajabula kakhulu. Wazizwa kanjani ngesikhathi uMr Msomi eqala ukuthi ecreate le academy kule ndawo la since ibingekho? Ngokusho Mr Msomi uthe iqale last year November if I'm not mistaken. Wazizwa kanjani umzali ke wena ukuthi kunengane yakho isizokwazi ukudumeka esikoleni nangaphandle? When it comes to soccer. Akhethile noma singakhuluma isiZulu? Ngakhuluma nje, yakhuluma isiZulu. Siyawenyanga lesizo seyixoxela nje. Alright. Ngajabula kakhulu ngoba umfana wami avethanda ibhola. I-profession yakhe yokuqala ilona leli bhola elimkhipha busy ngoba noma esekhaya ibhola, sidla ibhola, sidlala ibhola, siphila ibhola. Usupportani? Usupport Orlando Pirates. Once always the Pirates. So as umzali intokozo iba ngaphezulu ngoba ingane zethu zibavanzi zingazi ukuthi zenzani ngeimpilo zabo befuna ukulolezula. So leli thuba leli salijabulela kakhulu as umphakathi wase Richmond. Ubani igama lengane yakho? uPrice Phakathi. uPrice Phakathi. Okunye as umzali ke yaba supporter yini uMr Msomi ngengane yakho? Ngithi uyazi ukuthi if usafunda isikole or support ekhaya uwafunda phinde esikoleni even akuye ebholeni kuba kanjalo wena mkhuqumezela ingane yakho ukuthi hamba egroundini if ibuye late ungayithethisi uzama ukuthi ubukuleso space ezinawo umzali. Ngigqugquzela kahle kakhulu ngoba egcineni kosuku usifundisa nathi ezabazali ukuthi babe patient ingane nathi sibe patient sazi ukuthi basezandleni ezifudumele eyintokomelo. So ngiyakujabulela nje kakhulu ukuthi Mr Msomi abe khona abe umzali thina singekho ngaleso sikhathi. Safisa ukuthi nibize abanye abazali bala around Richmond kwazi ukuthi kusupport i-academy khona. Nanokuthi nizama phela kubasiza manje no connection about ama sponsors. Umuntu bomsponsor ukuthi mhlawumbe ulethe something ukuba visible kwakho kusho ukuthi kuyisponsor wena. Ngiqinisile ngiyabona nawe. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu.